Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. God is good All the time. and all the time. God is excellent. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane for giving us this opportunity ukuthi sihlangane ke ndawonye sizomkhonza ngezwi. Sengikhulekela nje ukuthi ilaba belele eqaleni bangalali manje. Leli bandla lethi presentation yalali kuze kube ngcono inkonzo. Nakhona inkonzo yena ukuthi mhlamba ulanga ukwenza imnandi manje uyamemeza lo mphambili. So ukuthomba kufika. Ami presentation lokho ekhuluma kanje uyalijwayela lezwi kuze kube mnandi usukwini. Yabona? Kulaba abaphethe amaBhayibheli socela ukuvula nje incwadi kaGenesis chapter 9. Genesis chapter 9. Isukufunda from verse 20. Genesis chapter 9, siyafunda from verse 20. Are we there? Amen. Right? Izoyifunda kuleli lesilungu ulandele kuleli oliphethe. Ithi ke Noah ngifunda kwi good news, right? Ngifunda kwi good news. Ithi ke Noah was a farmer. Was the first man to plant a vineyard, umvini, ne? Bese yaqhubeka ithi after he drank some of the wine from the vine, he became drunk, took off his clothes and lay naked in his tent. When Ham, the father of Canaan, saw that his father was naked, he went out and told his two brothers. Then Shem and Japheth took a robe and held it behind them and on their shoulders. They walked backward into the tent and covered their father, keeping their faces turned away so as not to see him naked. When Noah sobered up and learned what his younger son had done to him, he said, "A curse on Canaan. He will be a slave to his brothers. Give praise to the Lord, the God of Shem. Canaan will be the slave of Shem. May God cause Japheth to increase. May his descendants live with people of Shem. Canaan will be the slave of Japheth." After the flood, Noah lived 350 years and died at the age of 950. Amen. Ngifunda amavesi amaningi bazalwane bathi incane kakhulu into engifuna ukuyikhuluma. Sikhuluma ke la ngestory la isitshela khona ngoNoah. Ithi uNoah was a farmer. He was the first man to plant his own vine. This is after the floods, right? Watshala umvini. Besithi iBhayibheli uma sewutshalile umvini wayesephuza iwayini eliqhamuka kulomvini awutshalile. Bese ithi iBhayibheli wayeseyadakwa. Awama ngophuza iwayini wenze njani bazalwane? Yabona? Yabona ngifaka kwi-track yokuthuka inhlamba nizwe ithi nitheni. Alright. But once waphuza iwayini uyadakwa, right? This is what it says. Waphuza iwayini from umvini awutshalile wadakwa. Bese ithi iBhayibheli wayesephumula ingubo zakhe wabanqunu. Uma sewudakiwe wenze njani bazalwane? Uma sewudakiwe angazi noma ngoba usukushiselwa yini, kodwa nje iveza lo ukuthi uma sewudakiwe ukhumuliwe. Unento ekukhumulisa ingubo uma sewudakiwe. Lento esikhala ngayo abantu abasho ukuthi asihlukaneni notshwala. Utshwala busikhumula ingubo. Kunabantu abangakwazi ukusiyeka msaqhokile. So ithi ke wadakwa from iwayini aliphuzayo eliqhama kumvini awutshalile. Uma esedakiwe wayeseyaphumula wabanqunu. Bese ithi iBhayibheli angena amadodana akhe, kwangena indodana yakhe A1 uHam. Wangena wabona ubaba wakhe edakiwe enqunu elele, waphuma wayotshela abafowabo.
indlela evela ngayo utshela abafowabo in a mockery manner. It's like uyahleka ukuthi ubaba unje. Right? Uma ngabe eseqhamukile uhebe wabona lento kubaba wahamba wayexoxa kubafowabo. Bese iBhayibheli ithi uma bezwa lento abayixoxelwayo kuthiwa base bethatha ingubo bayongena egumbini la ubaba wabo uNowa elele khona bezwile ukuthi akagqokile. Kuthiwa base beyaflathela bangafuna ukubona inakedness kababa bafika khona bamboza ubaba base beyaphuma bengazange baze bambone ubuze bakhe. Right? Saxoxa le story lesifunda. Bese ithi iBhayibheli uma ngabe uNowa sebudamukile utshwala esezwa nokuthi indodana yakhe yenzeni kuthiwa wayesekhipha isiqalekiso wathi uyamqalekisa uKenani. Bani uKenani? Kenani indodana kaNowa. Sidawona bazalwane. uKenani umzukulu. Yes, besiya lapho. Ngifuna uqala sihambisane kahle. Kahle ngifuna uyibambe ukuthi obona ubaba engaqokile indodana wakhe othola isiqalekiso. Yazwakala bazalwane. Now, ngifuna uyizwe kahle le ndaba. Ngoba izobafishana. Uno utshala umvini, uphuza iwayini from umvini awutshalile, uyadakwa, ubanqunu, uyalala, ubonwa nendodana yakhe, iyahleka, uyambozwa, uyavuka, uyaqalekisa umzukulu. This is the story, right? But ngifuna sithi ukuyithi kancane. Yabona uma uye ensimini yase-Eden ekuqaleni, mawuye ensimini yase-Eden uzodiscover ukuthi i-instruction ithi kuzo zonke izihlahla ungadla kodwa lesi siphakathi nendawo ungasithinti. Yayizwa bazalwane? So mawusuka ekuqaleni ithi from all the trees that are here ningadla kodwa lesi siphakathi nendawo isihlahla ningasithinti. Alright? So the instruction is clear. You can eat from all the trees, but ningadli lesi siphakathi nendawo. Obviously, iBhayibheli ithi bathi mebesibuka lesi sihlahla besibona siyisihle ukuba basidle base bayadla. Enye into engifuna uyibambe nje sidlula ngendlela ukuthi uSathane uyayihlobisa into afuna ukugqinqa ngayo. Into eyadala ukuthi uAdam noEva bagcine badlile kulesa sihlahla kwakungasiwa amazwi enyoka kuphela. Yes, inyoka yakhuluma nawo, but there's a part where iBhayibheli ithi bathi mebesibuka isihlahla besibona sisihle ukuba basidle. So apart from what the snake had said, the tree itself was appealing for their appetite. So esinye strategy saSathane ukuhlobisela kwalento okufanele ugingqike kuyona. So uthi ke ningadli ungadla kuzo zonke lezi kodwa ungasithinti lesi siphakathi nendawo. So in other words, isihlahla sasikhona bona kwakufanele balalele instruction ethi ungadli kulesi sihlahla. Yezwakala bazalwane? Bese mangabuya ku2 Samuel chapter 11 lapho khona uDavid agibela kwipalace. Yakhumbula ngithi ukuthi ugibela kwipalace ithi iBhayibheli ngalesikhathi ehamba kwiroof wathi mephosa amehlo wayesebona owesifazane egeza omuhle wabuza ukuthi ubani bashiwo uBetsheba unkosikazi ngoUriya the Hittite. uUriya ubani? Yilo sempini yolelo likhosi likaDavid, right? Of course